Labamgwazi kaqaqi uqaqelwa zinyoni usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikheqa umlomo usifuba singungu sigungubele nyakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba isilo sakithi osuthu leso isilo udinizulu kacetshwayo ngethemba basaphila bonke abenguni enhla nasezansi sisaphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni nina besilo kunesagalana esithi iqhina liphuma embizeni okuyisaga esichaza ukusinda engozini ukusinda kwenkulu ingozi nina bezulu eliphezulu ukuphuma ngesamagundane nina beqhawe nina bezulu eliphezulu leso saga leso singasetshenziswa futhi nasenkathini edlule phecelezi past tense kuthiwe iqhina laphuma embizeni singasetshenziswa futhi nasenkathini yamanje kuthiwe iqhina liphuma embizeni singasetshenziswa futhi nasenkathini ezayo phecelezi future tense kuthiwe iqhina liyophuma embizeni okusho ukuthi kusuke sekufungwa lapho nina bezulu eliphezulu uma sekuthiwa iqhina liyophuma embizeni nina besilo nina bezulu eliphezulu nina benkosi iqhina ke nina besilo uhlobo lwesilwane oluyishaya sampunzi kanjena kodwa aliyona impunzi lona ke luthe kuba bomvu noma mpofu kancane kunayo impunzi nina besilo nalo lapho esithombeni iqhina nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abakambombosho omnyama umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo uvevane likaphunga nomageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma inkomo yabe yayodwa kwasoshangane ezinye zofa umdlebe imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela njengekamdlaka ngasentshobozeni yena ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane baphile abezulu eliphezulu.